Umthandeni usevele wageqa amagula echaza isizathu esenza-ke afishare-ke amantombazane-ke emsebenzini wakhe-ke womculo-ke kaMaskandi. Le nto abantu abaningi bebehlezi bezibuza ngayo ukuthi-ke ingane umthandeni ahlezi amema iy'ntokazi ekutheni zizocula naye. Uvele wageqa amagula. Ngake ngayisho le nto bafethu uma ulandela amavidiyo yami ukuthi-ke cha, le ndoda inobuhlakala obuyisimanga. Kodwa-ke awuyizwele nanto udaba-ke oluphelele. Umthandeni ufeaturisha amantombazane ukucula wedwa cha ucula wedwa nje wedwa alright angizocula ngedwa ngi-8 November vele ngizongcwala uMaskandi lo ka-12 noMantentshana lo ongangisizanga lutho lo kutshontshelana khona iy'ndondo kugwazwa kuwo uyabona into enjalo namanga uyabo lo nje uyabo lo porayo uyabo ngi-8 ngizongcwala uMaskandi. Le amantombazane ngifuna ukuyilungisa yabona. Vele ngisazoqhubeka ngafeaturisha amantombazane amapiano yabona. Ingani inhloso yami ngifuna ukunemba nje. Ngifuna ulozolo, ngifuna ukunemba. Ngifuna ukuthi bangithi imbazo nishaya ihlukana ithambo. Vele le days ngarabi yena into engifuna abantu ngisilima. Ngayeke into engisebenzelayo. Phela yona into le ngifuna impela ke lena. Ngeke ngiyeke ngempela le nto leyo impela ke. Abefazi uyabo nje umthandeni abefazi. Umthandeni Injalo indaba bafethu umthandeni-ke icwamelisha-ke lo ozikhulumela khona-ke kule ndaba-ke lena-ke. Mina ngifuna ukuzwa uvo lwakho mbukela yasemakhaya ukuthi uthini na. Uveza ngokusobala umculo kaMaskandi-ke ukuthi inhloso yakhe ukuthi anembe ngoba la usebhizinisini. Bafethu ngake ngayisho le nto ukuthi umculo kaMaskandi singakhohlwa siculele abaculela abantu abaculi kodwa futhi ekugcineni kosuku kufanele bathole imali. Umthandeni-ke usechaze wakugelebuqa ngalolu daba. Sidibane-ke kwezinye.